Lena ke sengenzelani nabantu besifazane. Amadoda njengoba afuna ukwazi ukuthi nisikwathe banichamise. Ngeke uze uchame mawungayithembi umuntu wesifazane. Ngeke uze uchame mengabe unezinto emzimbeni wakho o insecure ngazo. Ngeke wena uzusikwathe. Ngisho indoda ingenzani, ngisho ngaba indoda ethi mayifika kumini ikwazi ukungiskwatisa, ikwazi ukungichamisa, wena izofika kweni ingakwazi ukukuchamisa. You know why? Because wena awuyithembi njengomuntu wesifazane. Mawungayithembi unezinto eziningi ukuthi mawuye embedeni ucabanga ukuthi nginama stretch marks, ucabanga ukuthi ngathi inqoza mina ephunganyana, ucabanga ukuthi yazini ngathi ngine cellulite, nginekiwi, nginamaqhuqhuva. Uyabona into leyo uzoza ukuthi mangabe esesenzana ngimuhle yini, ngikhala kahle yini. Uyabona uma worried ngalezo zinto and baningi abasemshadweni, imshado esineminyaka kodwa still unalezi zinto lezi useless oba worried ngazo mawusembedeni. Ngeke ke dala uzochame. Asiqhubekeni ke bodala. Uyabona nje sana sama ufika embedeni. Mawufika embedeni unendoda ngabe uyayiqala noma uyiqala. Mangabe indoda ikushela ikubuka uyisidudla unota kwethu ilindele vele uyasho ukuthi unezingane, ulindele ukuthi ngenze kube nomthungo, kungenze ukuthi ube nama stretch marks. And mangabe seniqhanyele nobabili, why lokho ucabanga izinto eziningi? Kunamadoda ama stretch marks, kunamadoda anekiwi, kunamadoda anenkinga la emasendeni maceleni komile. Wena why ube nenkinga yokuthi wena unama stretch marks, wena unani? Manifika lapha embedeni akucisha futhi ugesi, uzozuma uncipha ipeli nesilonda, awucisha ugesi. Uyafika lapha embedeni sana sami, mawufuna ukucisha ugesi uzocisha, but mangabe ufika lapha ngibele uhlekeze umlenze. Ayikho into sexy kumuntu nje, any human being, especially wesifazane one confidence. The fact ukuthi uyayithemba awunandaba mangabe uwalker unqunu ukuthi umuntu uyakubuka noma akubuka, lokho kwenza ukuthi nje uchaze ufunakale. I-confidence is the sexiest thing you can wear as a woman, a confidence. Even when you speak and you don't have a confidence for yourself, mawukhuluma nje ungayithembi, abantu ngeke beze bekulalele. Kungene mina ngiyiqashana ngimfishane nginje, ngingene kunomsindo endini bese ngiyabatshela abantu ukuthi ngicela bangilalele kunento engifuna ukisho, because ngine confidence, I know who I am. Uyana nomuntu engibuka nginaleyo nto ukuthi ngiyayithemba uzofuna ukungilalela. Same nawe, indoda izofika ibe nawe embedeni uthola ukuthi ngezansi uright awunankinga, but ngeke isafuna ukuphinde ibuye ibe nawe, because wena ufike lokho uthi ucasha, uyasaba nokuvula imlenze, wenza yonke bese ucabanga ukuthi uzochama. Iningi lena nichami nidakela amadoda nithi hayi le ndoda ayichamisani, inkinga inawe. Awuyicheck nawe ukuyinuka amaqhapha njengogela ukuthi wenziwa yini wena empilweni yakho yonke awukazi uzuchame lokho abakhona. Thina sibe sichama, thina siyasho ukuthi kunamadoda angazichamisi, but siyasho also ukuthi kunamadoda asichamisayo. You understand? Wena awukazi uzuchanyiswa indoda nje, kodwa mangabe sibala ibody ingagcwala ibhasi, igcwala isitimela ukuthi wena usuthandana nabantu abangawalana nabantu abangakubonke laba bantu akekho nje umuntu okuchamisayo. Hayi guys, ngeke. Hayi bazalwane, ngeke. Ngiyacela ukuthi faka nje i-confidence. Mawusembedeni relax. Yeke ukucabanga inkinga, yeke ukucabanga ukuthi indoda onayo ibroke, yeke ukucabanga ukuthi mawuqedelana nizokwenzani. Ulokhu ucabanga ukuthi umuhle noma umubi mangabe usudliwa. Ulokhu ubuka nendoda uyibuka uyicabanga ukuthi hawu waseba mubi kanjena manje uSipho. Nangu uSipho ikhala lakhe ngathi seliwela phezu kwami. Hayibo amehla akhe wase kwangathi manje uyathakatha wase yakweqa kanje. Yeka nje lezo jabulela ucansi. Ungacabanga umbamba umuthi ngqi. Uyabona leyo nto leyo umfende. Uye ukucabanga ukuthi mangimfende uzosingisibefe. Sisi yenzani ucansi guys, nizokwazi ukuchama. Ni relax, like uchile, urelax, ulalele ifeeling, uhambe nayo, uthatha ingqondo yakho uyibeke lapha ezansi kumunwe. Uyabona into ongayithanda uyisho ndodana mase niqedile ukuthi baby mina ngikuthanda ukuthi nokuthi khane next time ngeke sakwenza.